Mfowandaba lana Mfowandaba ngizwa kuthiwa kunenkomo la eBergville la eZwelisha eyazala umuntu. Wena wathini ngokuphawula kwakho mfowethu? Akekho umuntu ongayazi phela leyo nto leyo. Angizwanga ngumuntu ethi ngezwa kuthiwa ngangikhona ngazibonela ngalaba Ngoku umuntu uyakwazi le ukuthi ikhona inkomo eyazala umuntu. Ngithi ake ngiconfirm ukuthi inkomo yazala umuntu khona la eBergville. Wala ukhona qeda kudlula nje manje la umfani usho umfani. Ukhona uyaphila isaka ukhona. Awu igama lakhe lelo. Ukhona iphuma nje emaphepheni indaba yakhe. Ayikho umuntu ongayazi. ingane iyafunda yinhle ihealthy iyaphuphuzela ikhona ngayibona mina angizwanga ngomuntu Yenza ugrade 12 nje ngoba sikhuluma kumanje. Umfana odlala ibhola odlala nezinye izingane. Ophilelayo nje uphila nje impilo nje right. Ukhona nje umfani ukhona ufana wonke abafana uyaphila njengoba beshilo ukuthi senza ugrade 12. Nathi ke la eZwelisha sashaqeka ke makwenzeka into kanjalo ngoba phela lento yenzeke nje la njengoba ngila nje ngisha nakho lapha uyamzi lo yiwo lo atholakala khona umfani insizwa nje ephilayo futhi asimcwasi simfani mfasi na wonke umuntu.